umakhelwane Magza. Magza. Angazi abanye bathini sithi Magza, tshela umakane Magza. Magza. Ngiyamangala Magza, ngiyamangala. Bakhona abamangalayo bazalwane. Ukuthi ngangingasho ukuthi lesikhathi siyongifica. Indlela engigule ngayo ngabo February. Kodwa ubheka umusa kaNkulunkulu. Walokhu extended. Hallelujah. Angazi mfundisi Ngcobo angazi Linda. Hlale ngisho le ndaba angazi ukuthi ene katsheni uNkulunkulu uoperator etafuleni noma computer noma emshinini. Hayi. Lo anquma ngawo. Hawu Jesu. Ukuthi wobani abazovuka kusasa. Hayi Jesu. Zithi mazithi 11 ebusuku. Uhona wena ulele. Hayibo. uNkulunkulu ehlele etafuleni lakhe. Hayi. Echecka ukuthi wobani abalibonayo la Oh kusasa. Jesus. Kube khona abantu abanemali. Hayi. Abanamaplan amaningi. Hayi Nkosi. Athi uNkulunkulu akavuki lo. Jesus. Kube khona abangcwele. Athi uNkulunkulu akavuki lo. Afike kuwe khona nabantu ongakabakhulumisi. uNkulunkulu uyavuka lo. Hallelujah. Afike kuwe kusekhona nezinto ezikwehlulayo. Hallelujah. Athi uNkulunkulu uyavuka. Jesus. Ingake ebusuku ngithi ngiyamangala. Hallelujah. Ngoba isimangaliso soqala esenzekile akusikhona ukuvuleka kwamehlo ezimpumputhi kodwa ukuvuka kwakho. Hallelujah. Ungazange ubhadare ngisho uzuka. Jesus. Kodwa wabolekwa elinye ilanga. Hallelujah. Awukodwa ngeke yini simshayile isandla ngoba uyaphila. Hallelujah. Khona izinto ezintathu engadayiswa esitoro. Sanibonana Nquthu. Ayidayiswa kuphathandekayo. 3. 1 iappetite. Ungaba nefridge enezibuko ngaphandle. E17,000 yasegame. Igcwala ukudla kuhlihle phakathi. Nawuthi uyayivula ifridge. Ithi inhliziyo. Asikho isitoro esidayisa iappetite. Kodwa nawuthi uyenquthu emall uthola umuntu ogula ngekhanda ohamba ngeenyawo ogqoka impahla ezidabukile ekhipha kuma dustbin akanayo into yokudla kodwa iappetite ingaka kuze kube ngathi ungakhipha imali ushintshisane naye akudayisela iappetite ngoba yena kanako ukudla kodwa unencano lokudla wena unakho kodwa unayi iappetite. Into yesibili ongeke uyithenge esitoro ukuthula. Hallelujah. Asikho isitoro esidayisa ukuthula. Yeah. Bona abantu behamba ngeimoto ezinkulu ezinamasondo baye emakhaya angenakuthula. Nabo qobo lwabo abanakuthula. Ngaphela ukuthula into yomuntu before kuba eyabantu. Hey Nkosi Jesu. Khona umuntu ongenakuthula noqobo lwakhe. Hey. Noma ungamenzani? Angabi nakuthula esekholwa. Hey baba. Athi abangihaganga. Bamhagile athi abangiqinisanga. Hayibo. Babemqinisile athi bangiqinise kakhulu. Hayibo. Angithi akanakuthula. Into yesithathu sesitoro intokozo. Yeah. Bengingasho injabulo. Ngoba injabulo into yesikhashana. Awukhona ukujabula uma ungakaholi ulinda umholo before ujabula. Hey. Kodwa intokozo uthokoza phakathi kwenhlupheko. Oh Jesus. Uzucula ingoma ethi Mdumbi bakubuza abantu ukuthi unjani uthi kuhamba kahle. Bakubuza abantu bathi uvuke kanjani uthi akaze ngibona iviki elimnandi kangaka. Oh Jesus. Ngoba umuntu onentokozo akathokozi ngenxa yezinto ezenzekile. Hallelujah. Uthokoza ngoba lo usahlele esihlalweni. Oh Jesus. Funa ungayikhohlwa lezi zasibale. Number 1
appetite. Number 2, ukuthula. Thula. Number 3, Intokozo. omunye umuntu kashade ayolobola inkosikazi, ayolobola ecabanga ukuthi uyothokoza, ecabanga ukuthi intokozo ikumuntu, avela ashade nomuntu ongenakuthula. Yo. Phela la kungekho khona kuthula, intokozo ikude kabi. Noma ungenzani, noma ungamqabula, noma ungamthengelani, akeneliswa. Ufana nentandane. Ay. Intandane phela ineliswa. Hayi Bishop. Ngisho kahle ngiyintandane ngiyazi. Intandane ayineliswa, mawuyithengela leli bhlukwe. Jesus. Ithi ngano ubuma wami uyaphila. Ubezongithenga. Usho unina wayengekamthengele lutho. Iyo. Intandane ayineliswa. Sanibonani bazalwane. Hallelujah. Tshela umakhelwane nginokuthula. Nquthu. Okuyisipho esivele enkosini. Jesus. Ni right bazalwane? Amen. Sanibonani. Glory to Jesus. Amen. Eish. Tshela umakhelwane kuyavalwa kusasa. Kuyavalwa kusasa makhe. Avala kusasa. Tshela umakhelwane lokhu ngaba khona mina ngaze ibona imvuselo einsuku ezintathu, lokhu ngaba khona ngaze ibona. Ngaba khona ngathi Bebeyapi nje labantu la, bebeyapi la. Bantu sathi kusemnandi kangaka abantu sebethi sebeya, bebeyapi nje la. Tshela umakhelwane kuyavalwa kusasa makhe. kuyavalwa kusasa makhe. Praise the Lord. Mbingela befundisi, omama befundisi, ingcekazi zenkosi zonke, izisebenzi zenkosi zonke, siyabonga abathandekayo, uthando olungaka, ukwamukeleka okungaka phakathi neviki kunama home cell, phakathi neviki kunento zasemabandleni. Sibonga nje ukuthi nimise, nithi ake siyohlala lapha kuleli yadili. uNkulunkulu asihlabele lona. Ngiyacela ke sibazameni ngezandla befundisi bazalwane. Amen. Kunabazalwane laba vela all the way from a Vryheid, balokhu baphakathi kwethu inkosi ayesibosisi. Ake sibacela bavele eFiliti ke beme nje ngeenyawo manyathi nabazalwane emanini mfundisi. Sinamkelene egameni lenkosi. Bavela eFiliti laba baphi bazalwane. Kuyamangalisa ukuthi kunabantu baseNquthu abasemakhaya kodwa kunabantu abasuka eVryheid. Kunabazana abavela eNewcastle la bapha ke bame ngeenyawo bavela eNewcastle. Bame ngeenyawo bame nje bama bazalwane. Amen. Siyabonga kakhulu mama ukuthelezi, siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu bangcwele, kumnandi. Kunjani bathandekayo? Tshela makhani kumnandi ukuba seNquthu makhi. Kusazoba mnandi la eNquthu. La eNquthu kusazoba njani bathandekayo? Sazoba mnandi. Amen. Yanihlebela nje ukuthi la eNquthu kusazoba njani bathandekayo? Sazoba mnandi. Emini besila khona la phakathi eholweni bekhona uBishop Makamla emini. Wathi nginitshela ukuthi uyeza la eNquthu. Unjani la eNquthu bathandekayo? Uyeza mayeqala nje uJuly nje qala uJuly uzofika naye ahlala izinsuku ezintathu la eNquthu. Amen. Siyanithanda bazalwane. Angithi nginichazelile ukuthi mina ngowezwi, and then emva kwezwi uyeza uBishop Makam uzokwenza inkonzo yezandla. Kuyezwakala abathandekayo. Anibona ukuthi ngiyanithanda bazalwane. Ngifuna nibe covered. Amen. Bengilapha babunkosi ePhalaburwa eTzanini eLimpopo. Ngangiyelo kunyeke lapha sihamba nabazalwane ilanga besizwana noMakami kodwa sesizwana kakhulu manje. Sukele kuyeni kwami le ngoba ngathi nangifika lapha nangithi ngwakaThwala bathi ubaningi yaza bakaThwala la. Athi mina la bathi ubaningi kabi. AbakaThwala nethi bona bakaMakama. Ngafonela uMakama, wena Makama wakithi wena uyeza ukuthi manje ke masibonana ngilokhu ngimfundisa izithakazelo ngoba kazazi. Ngithi izithakazelo zithi Makama ngawena bowulokhu uthi uyishangani kanti wena ungwakithi. Ayibonge inkosi. Bathandeka siyambonga kakhulu uNkulunkulu ohamba nathi, ophakathi kwethu,
osenzela umusa usuku nosuku. Senzela ini bathandekayo usuku. Thank you for coming. Bengithe izolo singakangena esifundweni sethu sanamhlanje obana kade bekhona izolo. Awukani beningaka izolo. Wow. Obana bathi hayi thina siyafika namhlanje siyafika. Sizwe ngabanye bethi hayi ungathi akudayiswa lutho saye sithi hayi asize. Ngoba sesiyasaba ukuhamba indawo sithi siyafika kanti kuyadayiswa. Obana bathi hayi thina sizwe ekhosini ezindabeni ukuthi hayibo umfundisi ulanga kuthina. Awu siyabonga bazana ke nizameni ngezandla nonke bangcwele. Amen. Net into eningenayo namhlanje uamen. Angazi noma uhambe nalabo abayizolo noma yilabo abanamhlanje abangamphethanga uamen. Amen. Tshela umakhani uyamphilisa umfundisi lo mfundisi uyamphilisa uamen. Mtshela umakhani lo mfundisi uyamphilisa uamen. Amen. Angithi bazane mawusesangomeni isangoma ukuze sizwe ukuthi ukhona noma sishinto engekho ufuna lokhu ukuthi wena siyavuma. Makhosi amakho. Makhosi amakho. Manje ke na usesontweni ukuze umfundisi ezwe ukuthi ukhona ukuthi lokhu uthi nje amen. Uyezwe umfundisi ukuthi unjani wena? Yebo. Ngalingisi lo mfundisi engezwe nami ngixoxelwa ngaye. Thwa wayeshumayela evala amehlo. Ingozi ke leyo ndlovu. Shumayela evala amehlo. Eli jikjeli ivesi. Evala amehlo. Wathi mayithi siyathandaza. Ewavula amehlo. Wathola kuhlela ubaba yedwa. Wathi umfundisi hawu bapha abanye bathi hayi bahambile. Wathi noma bengishiyile ngiyabonga ukuthi wena uhlale nami. Wathi lo hayi angihlelanga nawe ngilinda ukukhiya mina. Hayi ngoba ngihleli nawe nami ukuba kusiyimo ophethe isikhiye nami ngakade ngihambele ukuthi nje ngilinda ukuthi uqede ngikhiye nami ngihambe. Awubuza umakhe ulindeni wena makhe? Ukhona ngoba ukhona noma ulinda ukukhiya nawe? Wow. Awufundeke sis. Verse number 1 lapha encwadini kaExodus. Incwadi yemfuduko verse number 1 sizoma ku verse number 4. Ubambeke nawe anezwa. Exodus 25 verse 1. Awubalinde naba ngathi amaphepha sakhala. Phela iBhayibheli linjalo na uphakathi kwabantu. Bese lenza ngathi awulazi. Sabathe uthi Exodus ubula kuvele incwadi ekungashunyayelwa ngisho nangazo Obadiya. Sabathe uthi Exodus ubula kuvele oZefaniya. Wake wamuzwa wena umfundisi shumayela ngoObadiya? Lutho baba. Wake wamuzwa umfundisi uzovula incwadi kaZefaniya. Abaprofeti ababa nebhadi akekho ufuna ukushumayela ngabo. Babaziba bekhona nje. Noma lakhe naye wasindela nali ivesi ukuthi ngenisana. Ukuba zange ngathi ngenisana angiboni ngabe bayamfunda abafundisi. uMikha wasindela nali ivesi ethi olungileyo noma engawa akasikhombisa. Ukuba zangasho lokho angiboni ngabe bayamfunda abafundisi. uZefaniya nami ngiyimi nje angazi ngishumayela angimazi nokuthi uthini. Abantu bafuna ukushumayela ngabaprofeti abakhulu oJeremiah. I know the plans I have for you. Yes. Abantu bafuna amavesi adumile. Amen. Ngisho uEzra nje enegama elihle kangaka kodwa akushunyayelwa ngoEzra. Ngaphandle kwaleli yavesi elinamandla alibhala wathi bhekisana inhliziyo zenu kuJehova. Mawuya kuEzra usukuyolanda lo chapter 10. Senitholile bazalwane. Awufundeke mandlela verse number 1. Verse 1.
uJehova wayesekhuluma kuMose ethi, verse 2, yisho kubantwana bakwa-Israyeli ukuba bangithabathele umnikelo. Yisho kubantwana baka-Israyeli ukuba bangenze njani? Hawu nasenithula manje, bangenze njani? Ini? Bawucele, bawuthandazele, bawenze njani? Tshela umakhelwane Magza umnikelo umnikelo uyathathwa. Bangcwele siyanicela Nkosi yami bathandekayo, siyacela nje nenze nje lokho nje Nkosi yami bathandekayo okungaba nje semandleni. Cha, lithi iBhayibheli umnikelo bawenze njani bathandekayo? lawuthatha. Tshela umakhelwane Magza uzothatha umnikelo lo baba. Funda sisi. Kuba bonke abantu abanhliziyo zabo zivuma. Manake nakho okubalekile ma. Umnikelo noma uthathwa kwabakwa-Israyeli. Hey mani bambe lokho, cela ungishiftelela. Noma uthathwa kwabakwa-Israyeli, kodwa awuthathwa kubo bonke abantu. Khona abantu akufuna banikele, khona abantu ekufuna banganikeli. Alithi iBhayibheli ithatha umnikelo kubantu abanemali, lutho lithi ithatha umnikelo kubantu abanhliziyo zabo ziyavuma. Ngivumele manje athi ngihlala kancane la, ngokhona umuntu engifuna ukumlamulela. Akunikelwa ngemali, kunikelwa kuqala ngenhliziyo. Makhona into odinga uyikhulekela, udinga ukukhulekela inhliziyo ephayo kunokukhulekela imali. Ngoba noma ungaba nayo imali, mawungenayo inhliziyo ayiphumi isikhona imali. Khona umuntu osetshenzelwa umuntu kwakhe, omwashelayo, omayinelayo, ohola 1000. Usebenza kaMzalwane, okhuluma ngezilimi rika baba, awashe kusukela emaphentini ezingane. Hayi ena 5, intombi ezindala ezino 17 eyifaka amaphenti azo eziwafaka emgqonyeni. Kuyowasha lo mama ngoba nangu uhluphekile wasuka emvunyane usebenza kwaMem. Akanaso isikhathi sokungena, akanaso isikhathi sokulala. Uqala ngo4 ekseni. Kushaya 11 ufuna nomezela funa ngalala engakalala uMem ukuphunyuzwa ukulala kukaMem. Osazomaka ama exercise kushaya 12 ebusuku elokhu ethi auntie kunjani lapho ngetiye ngo11 ebusuku ngo4 funa avuke futhi lo muntu. So uyabona ukuthi noma enengcebo kodwa inhliziyo yokupha ayikho. Oh Jesus. Ayikho. Umuntu akusebenzele kuphele 5 years ezakhe izingane ayifundi kodwa usebenzela wena. Sebenzela wena. Na abantwana bayabaza abantu abasebenza kwami. Oqala wafika wahlala kwami wakhulisa izingane zami usemzini wakhe manje uganile. Yes, bahamba ngemoto nini. Yes, ngawathi mayifika ngathi kulungile ungayigadi ingane kodwa ngene college Ntombazana. Yes, izingane azihambe ziye crash ibuye ngo5 uyibuke ngo5 ungafocus ngoba umncane ufuna uphume la unephepha okushoyo ukuthi noma wawulekela kodwa wawulekela encekwini yenkosi. Awukwazi ukuthi ungaba mncane kangaka uzophipha ingane uzofe uphiphana nezingane akwazi. Ngicela uthatha into zakho ushift ekungena olandelayo simdeveloper shift kungena olandelayo simdeveloper shift. Bathi abantu wabanjani athi ngangisebenzela inceku kaNkulunkulu. Umuntu asebenze kwakho kusebusika manje. Ezakhe izingane inama tracksuit amasha ngoba wa last year anoboya. Awukhona ukwathatha nalawa noboya unikeze lo eyogqokisa ezakhe izingane agcwele ema wardrobe aseza bangamaphela. Jesus. Noma ungaba nakho mayingeke inhliziyo. Ubeka iziketi uthi ngisazosehlela lesi ngisazokwehla ngisazongena kulesiketi. Ngoba inhliziyo yokupha injani bathandekayo ayikho. Ayikho. Umuntu mayesebenza kwaMzane ufuna maye ekhaya thiwe nje bawuhamba ngolesihlanu awubheke efridgini ukuthi ungathathana. Ufake la kuleli plastic leli ubophuthi awubheke lapha ewardrobe awubheke la athi mayefika ekhaya. Bathandu hayibo uphuma ukothenga athi hayi angithi mina ngisebenzela umntwana kaNkulunkulu. Ngisebenzela umuntu ocabangayo.
akamanga ngale 1000 rand engakhuphuki nayo engenayo nedate yokufika ngelinye ilanga lokuthiwa ngizokubona njalo andi angakhohlwa ngizokulungisela njalo athi angakhohlwa njalo athi angakulibali nje yeni bo kanti sihola ngolesingakhi la haya ngakhohlwa nje njalo ngizokulungisela ungaphazami ngiyeza anti ngiyeza contest angixakile nje kancane ezakho lezi zixakile uyayisotha ezalo funa zime lo ngalala ubusuku nemini uma ngabe ma ungenayo inhliziyo yokupha emall uyakudonsa umfana kuparking oza ma wami akhipha kubheka ima uzoshayisa iza ngapha kancane mawuqeda ufaka uwanqonde phambili yes ayikho yona inhliziyo nawa ama 5 rand nama 2 rand agcwele akukho yona inhliziyo asale mangele umfana ukuthi hawu imoto ngemuva inekhanda likamfundisi nonkosikazi wakhe wathi ministry nangu umuntu uyoshona imoto ibhalwe glory to Jesus kodwa nangu umuntu uyoshona imoto ibhalwe ukuthi come to church naya come to Sunday school naya iyoshona uhluleka ukushiya u2 rand imali angenayo lutho inhliziyo yokupha egarage bamfake kahle ngena ma anjani amathayi injani ma inhle imoto yakho ngiyakuncoma ma imoto ngiyayithanda le moto yebo kulungile faka u300 hawu ma sengifaka u350 ngephutha angithi anilalela abantu mabekhuluma nani ngithe 300 walibala kudla ingani vele isazophela le 300 bekunani ukhokha u350 uye phambili anilalela ibizi manager anginayo i50 rand hawu ayikho inhliziyo ayikho inhliziyo mayingekho inhliziyo umuntu uthula nento enayo ngoba akukho yona inhliziyo ngafa kudliwa udliwe nge2 rand there is why imoto yakho yothi yafika kuparking khishwa amarim there is why imoto yakho hamba ikhwayeke emagaraji akekho umuntu okunaka mawuqhamuka bonke abantu bayahlehla ngoba bayazi nangi lo mama lo onenkani nangi lo baba lo okhulumisa noma kanjani nabantu. Do you know ukuthi akubona bonke abantu abame emsebenzini edelekile ngoba nabo bedelelekile? Do you know ukuthi akubona bonke abantu abasebenza beseva waitress ngoba bequalify ukuba waitress? Abanye abantu basemsebenzini edelekile ngoba amathuba engekho kodwa ama qualification bawaphethe. So ungambhekeli phansi umuntu ngoba esamila namhlanje ngoba umila ngoba ufuna isinkwa kodwa mangavuleka umnyango lo muntu unento engcono kunento nayo. Awukwazi ukuhlonipha umuntu ngoba sombone office umuntu awumhloniphela ukuthi uyini umhloniphela ukuthi uyisidalwa sikaNkulunkulu. Inhliziyo mina ngithunga nomuntu engakhulumile imrobo ngifuna ukubona inhliziyo yakho mangabe uphethe emsebenzini ngifuna ukubona abakusebenzelayo ukuthi nje obumama shabalala nje bathi umama shabalala na nothisha basesikoleni oyi-HOD kuso nothisha basesikoleni owu-principal noma bathi utere branch. Kunabantu ongabafuna emsebenzini kuphela i-hour uzothi ngicela umama shabalala osindisiwe esikhonza naye. Bathi abantu umama shabalala osindisiwe ubani? Umama shabalala osindisiwe athi unye hayi angazi ngoba usimangele hayi akasuka kashabalala usimangele ubani loyo hayi awuyobuza kulena class number 14 na ufike 14 no wase 14 athi hayi angimkhumbuli kahle awuyobuza nangu omunye osindisiwe laphana bese kuthiwa ubani igama lakhe uNonhlanhla hawu kanti usho hey uNonhlanhla osindisiwe njobe sihlukumeza nje la kanti usindisiwe uNonhlanhla. Kumangala abantu basemsebenzini masithi sifuna lo umzalwane ngoba inkambo ahamba ngaye emsebenzini ayifanani nenkambo angaye esontweni ugoba azagobe kubefundiswa agobe kodwa yakhe indoda ukhuluma naye mengenyawo uthini angikuzwa phinda khulumela phezulu. Ayikho into eyisiqalekiso njengabantu abagijima ukuyohlonipha emabandleni besahlule ukuhlonipha emizini yabo. Ayikho indoda eshuma
oshumayelayo edeserve inhlonipho edlula indoda yakho eyakushadayo. Angifune ukuhlonishwa mina. Ngoba manje mangabe uhlonipha umfundisi, ungamhloniphi umyeni wakho, akaphinda khona umyeni wakho. Mayebona umfundisi ubona nje le ndoda entshontsha inhlonipho yakhe. Ngobona yonke inhlonipho engabe yakhe naye akuleya ndoda. Uma ngabe ngathi uphila ngalendlela engisho ngayo nabantu abakusebenzelayo, uyothi uma uyenkonzweni uzoanthetha ke ngikulandele nami. Ngoba ngithi ubona uJesu ku. Awuboni ngani uantu wakho akasonto? Nothi, hawu ake sizokhuleka kathi hayi ngikhona into engisayiyakaza khulekami. Akafisi ngisho ukuzothandaza nawe. Sithandaza ini enje? Yini efuna sithandaza umuntu enjalo sithandazana. So now the thing that you need to pray for inhliziyo. Mina gatsheni ngaphenduka ngineminyaka ewu7. Uma ngaphenduka from a poor family. Kwakusekhona u2 rand wephepha. Kusekhona u5 rand wephepha. Ngifisa ukuthi mangake ngisebenze ngiyonikela ngemali yephepha. Buka angike eduze kwemali ngaleso sikhathi kodwa inhliziyo ngingane iyafisa. Lelizwa abantu abaningi bathi hey mangaba nemali ngiyokwenza into ezinkulu lutho ngeke. Thembeka kokuncane ukuze uNkulunkulu ezokubeka kokukhulu. So ke ayifunda uhlezi fe. So into enamandla la inhliziyo. Nikhona abazali baseNquthu? Yes. Ngicabanga ukuthi kuyikho ukuthi ebandleni lakini ngingamenyezela into eyodwa kuze kuphele inyanga ezintathu. Yes, uyabona ukuthi lo mfundisi unebandla nethi ibandla lakhona lina inhliziyo. Bathandekayo, haleluya. Singakaphumi bathandekayo siyacela ukuba sikhumbuze ngemali esahamba ngayo siye kuma Easter, haleluya. Sakweletise ebhasini bathandekayo, siyakhumbuza ngendlela emangalisayo ukuthi abazana bangakamboni uMamnyembe bambone bathandekayo, haleluya. Siyakhumbuza bangcwele, siyakhumbuza ngemali yama Easter. Ubani inyanga manje uJune kukhunjuzwa ngemali yama Easter, kukhunjuzwa abantu abahamba ngezimoto, kukhunjuzwa abantu abathenga amagrosa, kukhunjuzwa abantu abanama medical aid. Ayikho inhliziyo. Mawunenhliziyo iyakucanula into engahambi kahle ebandleni lakini. Uma ngabe ungenamandla ufuna ababili nihlangane, mawungenamandla ufuna abathathu nihlangane, mawunamandla usukume wethu uvale lento ukuze ezoshunyayelwa. Ba ayikho into ezoshunyayelwa ingakakhokhwa imali yama Easter. Ngabe sisezwini manje kusakhulunywa ngemali yama Easter ekukade adlula. Ayikho yini indoda yodwa bengafaka lo 2000 siqhubekeni nokukhonza inkosi. Yonke into yasebandleni lakini ifuna ibe umzukuzuku, ibe yigazathi. Yonke into ufuna kuculwa izingoma ethi indaba ayipheleli lapha, iphelela emaphakatheni. Bangenile omama, bangena omama bathandekayo, bangena omama, haleluya, bawu50 njalo. Bangena omama banikela umnikelo omhle ngendlela emangaza. Hawu siyabonga amakhosikazi injini zamakhaya 540 asuka. Makhosikazi awu40 anikele 540 suka. Kodwa izolo kade seShoprite emall inkosikazi nenkosikazi iphusha ingqolo ezu2 iyokhokha igrosa ka300 rand. Namhlanje awu40 ahlangene amakhosikazi anikela 540. Izolo inkosikazi eyi1 ibise salon iyothwala inwele ze200 zeshine elashonayo. Namhlanje kunikela 540 amakhosikazi awu40. Siyagula, we are sick. Siyagula, we are sick. We are sick. 40 abantu banikela 540. Kodwa izolo umuntu oyi1 ubefaka amatayi efortuna yakhe wabhadala 12,000 ngaphandle kwenkinga wayiswipe. Namhlanje uphethe u20 rand elayinini eyethi indaba babuye bahlehle bayimba liyashona la. Ayiphelela suka. Thisho omkhulu wonke uselayinini ne50 rand iphelela. Jesus. Suka. Jesus one.
Jesus one. Shaya baba. Ithi kumakhelwane Makza. Makza. Hayi ube ngcono izolo yazi Makza. Yazi beqiniso. Be right kanjani izolo? Ngicela uphinde umbuzo umakhelwane Makza. Makza. Kanti ukwaze lapho umfundisi ngoba akahlali la eNquthu. Wayesekusho nje ngobunjalo nje kanti ukwaze lapho umfundisi ngoba akahlali la eNquthu uyayifikela. Hayi bazalwane. Ebandleni leintombi ehamba ngamaqashqayi. Nkosi yami. Ehamba ngama trailblazer. Jesus. Ehamba ngama X3. Twazingeni intombi zangena bathandeka intombi ngendlela emangalisayo haleluya zangena intombi bangcwela intombi zethu omamba kusasa zenze nje intombi bangene ngemali kange 340 ayike bangcwele sesiyabonga ngohlobo lumangalisayo sibonga uyinikela bathandekayo siyabonga mayeni bahle bangcwele sibonga uyinikela siyabonga umnikele siunikele wonke ke sewuphelele namhlanje bazalwane wenze 1000 ligcwele ibandla kuvalwe ngomuntu eminyango imoto ayikho parking kunikelwe 1100 khona okhohlisa omunye la khona okhohlisa omunye la awuphakamise kancane isandla uthi Nkosi ngiphele inhliziyo uyabona inhliziyo na ikhona umemezela kanye umfundisi athi bathandekayo bengifisa ukuthi ke kwakhiwa ama toilet la ngaphandle kodwa sisazobona ukuthi ibudget yethu ithini nayiphuma inkonzo amadoda amathatha amvimba athi baba sicela ungaphinde uyimemezele into yama toilet singathi sikhonza baba umemezela into zama toilet sicela ukuthi senze nje baba futhi wena phuma kule nto yama toilet uthanda abe kuphi nendawo sicela usikhombise indawo la ufunda la toilet abe khona ukuthi umfundisi ngwathanda la bathi ubuwafuna nini bathi ngajabula kakhulu mangabe ngefikelisayo ungawatholela bathi sekuqediwe ke baba ngomsombuluko yangena ama truck amadoda amathathu atasifuna umfundisi akhuluma into eyodwa kuze beyisikhathe esini umfundisi akashumayela izwi angalokho ekhuluma ukuthi kwenziweni sifuna ukusonta la imicrophone ihlohlozele baze bayijwayela abantu ukuthi hayi inje umthetho wayo iyahlohlozela ngoba phela mawusebandleni leimpumputhe zonke izinto ezirong bayayijwayela ukuthi hayi la kunomoya vele ongenayo kulesikhala kunje sekufikile kubusika sizwa ngalo moya akekho ovala le funa kuze kuhlangana amakomiti ukuze kukhulunywe ngale mbobo ngalesikhala hayi bazalwane inhliziyo asivale funa banikele ngani ke sisi laba nenhliziyo ezivumayo Verse 3 yilo umnikelo ineyokuthabatha kubo igolide 1 yini anginizwa yini shuthi yangena ki 20 cent yangena 10 cent yangena 50 cent angithi ziyigolide kodwa phela entrance level lo woza sisi nesiliva yangeni 1 rand yangeni 2 rand yangeni 5 rand mara entrance level le yebo sisi nethusi asingakhulumi ngisho ukukhuluma ngethusi sidlula nje ethusini ngoba ngisho naka my friend abasalithatha ithusi woza nokuluhlaza nokunjani kambi malini ehlaza 10 rand tshelo makhani 10 rand yafuneka makhi yebo nokububende kambe malini ebubende i20 rand ne200 rand charcoal brownish kubende yebo sisi nokubovu imalini ebovu awufunde anezwa blue scarlet purple awuzwa mana ke and bese kuthiwa purple malini purple anginizwa malini purple cela ubuza makhani manje inkinga ikuphi umthetho wakho khona ke 10
kuthiwa mamncebo imali zake zabamba meeting imali ama 200 rand nama 100 rand ehlangana nama 10 rand nama 20 rand kuthiwa athi ama 10 rand hawu nani ni imali ebuza ama 100 rand nama 200 rand athi ama 20 rand njoba nimangala nje nathi siyamangala nani ni imali hayi siyaqala ukunibona thina athi abathela nathi siyaqala ukunibona athi ama 10 rand hayi kuzofuna ukuthi ke nisho ukuthi nihlala kuphi nizephi indawo enihambayo singabonani kangaka athi ama 20 rand no thina sihamba abo mall abo Checkers abo Shoprite yes emabhusha emagarage emasalon eyitolo zezimpahla ezidulayo nazo ke impahla indawo esihambayo nina kanti nihambaphi singabonani nje athi ama 10 rand no sasho sabona zonke le indawo enizibala uthina sizasi siyabonakala ukuthi why singanazi anisonto thina sihlale esontweni thina na usifuna uzosithola Faith Mission uzosithola Assemblies of God uzosithola Voice of Victory niyabonakala anisonto futhi niyabonakala ukuthi anisonto nibonakala ngendlela eniclean ngayo ukuthi anisonto nje indlela eniclean ngayo niyabonakala ukuthi anikaze niwe ngisho naphansi athi ama 200 rand njengoba ningcole kangaka nishwabene kangaka esontweni abantu bashabaniswa kangaka yathi 10 rand yebo umuntu mayongibeka phambili mina noma ngabe ngikhiphe wallet ngiqondile uyangiqoqa angigoqa uthi angifaka lapha esitsheni angifake sengishwabene angigoqa angicindezele bayaza babala umnikelo nabo omanyathi bakhona ayikho imali egoqwa emnikelweni ayikho imali ebambezela mawubala imali njengo 10 rand namhlanje imali seyidepositwa ngaphandle ungawafaka ama 200 ungawafaka ama 100 ungawafaka ama 50 ungawazamazama ama 20 kodwa 10 rand ayingeni ngaphandle into eyenza 10 rand ingangeni ngaphandle yinhlupheke ebuya kuzo noma ungayifaka kule ATM ekhamisayo iya kanye uthi uyibheke phezulu bathi notes rejected ngoba 10 rand iyahlupheka wonke oyibamba uyayishwabanisa angazi noma ngoba inemvu la ngemuva na kodwa wonke oyibamba uyayishwabanisa akekho umuntu othi mayephethe 200 rand ayishwabanisa wonke umuntu mayephethe 200 rand ngicela ungibuzele umakhane Maxa imali yakho seyake yasonta yonke na yathenye 200 rand sengiyayeka yathenye 200 rand nakuxoxo yathi hey washo ungasho liphinde wena uthe uba 10 rand mina wake waya nami umnikazi wami esontweni wakhipha enganakile wasabathe uthi ufuna abanye kwathola khona mina ngedwa wasabathe uthi ufuna abanye ngiyabona wayefuna nina kwathi uthi khona mina ngedwa uthi ungambona into ayenza esontweni sengiyabona ukuthi shuthi kwakusesontweni ke lapha wafike wangibeka nami ngajabulela ukuba sesontweni wangibeka wabeka mina ngedwa ngathi ngabona edonsa omunye edonsa abanye ababekwe ngabanye bagcina bengafikanga kuJehova kade beya kuye bajika naye khona into ongayazi khona umuntu ake ningiphene u10 rand noma u20 rand ngibolekeni u20 rand noma u10 rand how cha phela khona ngifuna ukunikhombisa khona thanks ma uyawubona vele unjani useyinhluphekweni vele njengoba ngisho nje useyinhluphekweni uyawubona vele khona umuntu ma njengoba sizonikela manje ono 20 rand wokugcina athi naka ubamba athi inkosi na umnikelo wami wokugcina ngikunikeza wona alithathe lonke usizi lwakhe
alibeke phezu ka-20 rand, ayithathe zonke inyembezi zakhe ayibeke phezu ka-20 rand bese ezombeka e-altare. Shuthi lo mkhuleko uyimbewu ahlwanyela ngayo ngenxa yesimo akuso. Ufike-ke wena no-100 rand wakho, mawufika no-100 rand wakho umbeke, omkhiphe kokuningi u-100 rand wakho, uze naye uzombeka. Mawumbeka u-100 rand uthathe lo 20 rand weyinsizi. That is why when uyanikela mara ubona uyaphi, ngoba inkinga yakho insizi abantu abayinika uJehova wena uyayiqubula ubuyele nasemuva. Angazi ukuthi iBhayibheli ulifunda ujahile yini, ngoba kunevesi ethi yiloyo naloyo akanikele kungayi ngokwempoqo, bese yithi akanqume enhlizweni yakhe. Futhi ngiyalithanda iBhayibheli lithi esesekhaya. Ithi umakhelwane yazi indlela othule ngayanga ujwayele uthule kangaka, ucabangani wajula kangaka? Wena usumuntu othulayo, wena ucabangani? Hey sis, ngicabanga boshintshe engabathatha shono ngidonsa nzima kangaka, yile insizwe engiyibutha wonke masonto. Usuyabona umuntu makathatha ushintshe ukuthi ubengayihlelele, bengayihlelele. Ibambezeke ngisho ilayini emilu. Ngono ke nalo thatha ushintshe impela. Khona omunye obeka u100, athatha u50, athatha u20, athatha u20, athatha u10 rand ababili, abuye neprofit la emnikelweni esisawunikela. Ngingumfundisi ngikhuluma iqiniso ngikuJesu. Ngizibonile izinto engikhuluma ngazo. Umnikelo awuthathwe kubantu abanhliziyo ziyavuma. Ungikade emakhaya 5 minutes. Angeke woza sibaba, angeke ukwazi ukunikela uma ngabe ungakawunqobi umoya wokuyesaba manje. Into odinga ukuthi uyinqobe eqala very soft, umoya wokuyesaba imali. Abaningi bethu la siyayisaba imali. Wobheka makucula ama-chorus uya rejoice, makuweshipha uphakamisa izandla, makuthiwa siyemnike ushintsha same time. Awubi right even. Futhi awuzwani nomuntu othi awukhuluma ngendaba yokunikela nemali. Umoya wepoverty ukwenza ukuthi uyinyanye into ezokukhipha kupoverty. Yabo nje bangishumayela nje abanye bathi njengamanje what a waste of time, bathe khona umfundisi lapha oshumayela ubhizi ukhuluma ngemali akashumayela. Sifuna the word. Kusiza ngani ukushunyelwa the word na uphuma la uyophuza ijuice ongayithandi? What's the use? Siza ngani kushunyelwe the word na uphuma la uyodla ukudla ongakuthandi? Ngoba ngabe usen inhlupheko ibangulaka. Umuntu ongenamali unolaka ethenga. Mawuthela ushukela uyakubheka, akabafuna ubalilayo ukuthi izingane zidlila ezingaka. Amaqanda uyawabala ukuthi amaqanda bengaka izolanga. Inhlupheko ikwenza ube yi-security guard. Ugada ukudla ukuthi amafutha ngiwashiyela, niyamosha ngiyabuya amafutha asela. Inhlupheko. Awuhambi nezingane zakho uma uyogrosa ngoba izokuphazamisa. Ihambe ithatha izinto ongayifuni. Inhlupheko. Umuntu ohlela enhluphekweni unolaka. Mangabe uzopheka funa ubuze yena, ungapheki into ethandwa uwe ngoba uzosuka upheka into engaphekwa. Akuthole kamnandi uphekile kanti upheka inyama ebovu. Akubuza uzuyipheka nje uyakwazi ukuyithenga. Inyama wezwa ngobani ukuthi inyama ebovu ingahliwa ngoLesibili wena? Inyama ebovu idliwa ngeSonto. Inhlupheko kwenza kube ngathi ustrict kanti usenhluphekweni. Inhlupheko kwenza kube ngathi uya-economize kanti ucindezelwe. Mawuthela upetrol awukhona ukuthi ngicela u400 to relax. Nakuthela upetrol intamo uyikhipha yonke ufuna ukubona ukuthi bafake yena ngempela na ngoba kade sidliwa thina. Inhlupheko. Noma uyafona uyasheshisa.
hello khuluma ngaseli yaphela airtime yami hayibo inhlupheko Hayi Bishop. inhlupheko mangabe usuke enondweni uzala ufuna abantu basho yonke into abayifunayo ngoba awufuni imoto lokho iphuma ibuya ibuye funa imoto iphumela into eyodwa ngoba uyabiza upetrol impilo yakho uphile kwesabeni kube ngathi umuntu ogcinayo kanti cha uyesaba ngoba injongo yenhlupheko kwenza ukuthi uphile wesaba ngiyayazi ngikhuluma into engiyaziyo ngiyayazi inhlupheko ngikhuluma into engiyaziyo mawuhola nge25 nge24 ulapha edrobheni ngo11 ebusuku ungazi uqathi uphele obuthonga ngathi uzogada imali yakho nethi mayingathi yangena nje ithi khalakatha uyayidonsa same time buya na uthi bangaze bayithatha abayitshontshe nje uyabakweleta abayitshontshe nje kwasayina wena ukuthi bayithathe ngezingane inhlupheko ithi ngcono ibe ngakuwe kube ngathi mayingakuwe siyaphela isikwe kanti umgodi ugubheka kakhulu ngiyayazi abange mina lonto yangibamba ngingenayo nemoto ngcono mawunemoto ngakugijima uye ebank mina wafuna ngigibela itaxi kube ngathi ngehla ngihambe nginyawo ngiphuthuma ukuthi mangisheshe ngifike kuyo ngoba uma ungafiki kuyo uyothi ufika sebefikile osibanibani ungakafiki hlupheko njengoba ngishumayela nje umoya wakho uyarebhela ukuthi no man yazi kuba ushumayela ngoJesu osindisayo ukusiza ngani ukusindisa kaJesu donsa nzima ngoba ngisho umshado awunantokozo mangabe imalini kungahambi kahle abantu basebashada enhluphekweni balwa njalo awucabanga ushiya igizo uyivulile ungashiya igizo uyivulile sisobe singekho akhunyiswana iviki lonke ngihleli nomuntu osipewe uyamosha ngasovula igiza uyivule nje igiza uvula igiza nje ngoba la kunenhlupheko khona cishwa amagiza cishwa ama-swimming pool kuyacishwa thiwa ikamera lingenamuntu licisheni makungenamuntu lacishani ma uphuma etoilet cisha uyokhanyisa ongenayo inhlupheko ngoba inhlupheko inemithetho eminingi inhlupheko ngiyayazi nguxoxela into engingayazi ngiyayazi ilanga lakho lokuhola awukhoni nokuthenga ice cream usuke emholweni straight uye ekhaya ngoba ufuna ukumosha kusebenza wena kuyikhandla wena kodwa awukhona ukubenefita futhi awukhona ukuyijabulisa futhi awukhona ukuyijabulisa inhlupheko inhlupheko is a spirit and namhlanje sizoma phezulu kwekhanda layo bengithi namhlanje sizoma phezulu kwekhanda layo Jesus ngifuna ukunishiya ni right emoyeni niphinde nibe right nakulengcenye yempilo ngoba nasemabandleni kuba ngathi asithanda ukunikela kanti siyathanda abafundisi siboshiwe uma ngabe kubiza umnikelo ungenayo imali yokunikela ugcina unenhliziyo embi mawuze umuntu efakaza masithi umama ubuthelezo wenzela bathi ya bathanda ukobukwa bahambe bodecorate ngoba mawusenhluphekweni ugcina unenhliziyo embi umuntu mayefakaza ethi uNkulunkulu ngibusise ngemoto sakayitholanga nakahle le moto ngoba inhlupheko ikwenza ube nenhliziyo embi ukholwa hayibo masithi nje khona umzana oke wasithatha ekseni wozidlisa ibreakfast bathanda ukubukwa sebedlisa abantu ama-breakfast makwenze njani inhlupheko ngoba ithi inhliziyo yangaphakathi kube bathathe le mali ye-breakfast bayiletha la kimi ngabe ningabi into engiyenzile poverty ithi kumakhelwane sitholakele yaze ebusuku bazalwane akulona icebo zwanini it is not the will of God for you ukuphila from hand to hand akusile icebo likaNkulunkulu ukuthi mawuhola nge-30 shayo yi10 usuboleka imali zabantu yes ngoba ngithi manje inhlupheko inje isimakhaya ngazolo bazongizwa na inhlupheko inje inhlupheko ikufuna la ujwayele khona isikhonto engizoyisho lapha angazi noma bazongibamba ngomthetho kodwa ngizozama abazana abaningi bakulento manje yokuresign emsebenzini ngenxa yemigodi athi umuntu ngendlela
engiseyikweletini ngayo ngcono ngisule ngithola imillion ngizovala lemgodi bese ngiyovula ibhizinisi bese ngiphila impilo efree bangakha ba resignile bavala imigodi bavula amabhizinisi baphila kahle why abakwazi ukuphatha imali no bayakwazi ukuphatha imali inkinga ukuthi sisuke safundiswa kakhulu manyathi ukuthi uphila kanjani ungenakho sangafundiswa ukuthi uphila kanjani umunakho that is why abantu abangenayo imali uyababona mabenayo emzukwane nayo uyabonakala hayi ke hayi namhlanje ke hayi uyamolda konakele ngoba umenayo inhliziyo yakhe nomoya wakhe ulwela ukuyiqeda ezobuyela la ejwayele khona ngoba akakwazi ukuphila ekubeni nakho ujwayele ukuphila ekungabini nakho so mayikhona into ayibamba ngesandla ithi poverty ivithize ngoba awazi ukuthi philwa kanjani nayo buyela la ujwayele khona yes awukwazi ubabone ngoDecember ngoba ethola ama bonus bihambe emadropeni bethengela ingane amateka abizayo zingenazi impahla zesikole ngoJanuary the same person obegcwele inquthu eyimeya ebhabhaza inquthu yonke uyena oboleka imali yokuhambisa izingane etertiary kodwa izingane ezigcoke ama Converse o 2.7 zigcoka ama hemisphere amabhruko 1000 kodwa zinayo iregistration ngoba ipoverty ithi dlala ukuze ngoJanuary uzoboleka njengamnyaka yonke wena ukwazi ukuba noJanuary ongaboleki ngaye ngoba ujwayele lapho yes soze unamazwi ukwazi ukuyishintsha ivoice yakho musu udabukisa utshekise nekhanda Timza uyazazi lezi zinto ziningi uyayazi inhlupheko enginayo ngomyeni wami uyamazi umyeni wami ukuthi unjani umuza wakho wabayini umuzi wakho womama akho myeni wakho umuzi wakhiwa umama njengoba ngila akho muzi ngawakha la umuzi wami wakhiwa inkosikazi yami mina ngazi ukuthi mangithola imali ufuna ngiyothenga imoto entsha unkosikazi wami uthi why singa invest la unkosikazi uthi why singa ifaki la akho muzi wakhiwa indoda manje umuntu mayizokhala ukuthi indoda yami ubecabanga ukuthi yipi indoda ezokwakha umuzi ngoba indoda yakhiwa inkosikazi alikho ivesi ethi madoda yakhana imizi ivesi lithi inkosikazi ehlakaniphileyo iyayakha indlu yayo nesandla zayo that is why mawushada nenkosikazi eyisula ukulahlile uNkulunkulu emhlabeni shada noma mohamba ekhanda ikweletu wonke malanga mawuthi yabuya athi wozobona ngithenge nasi isithombe ungathenga isithombe ngabe uclean indlu ngithenge nasi isithombe asisihle siyayifanele i-dining room yami le dining room ayifuni isithombe ifuna ukushanyelwa mayingashanyelwa izoba right uye kulokuthenga amabhubesi ongawazi ngithe sengiphinde ngathenga futhi nase esinye isithombe indlu yonke zithombe ngathi kuse museum le ndlu ifuna ukushanyelwa ubuhle obuningi emakhaya ethu akusikona esikubekile esikwenzile ngoba noma ungabeka kangakanani lo muzi mawungenasandla abonakala nobuhle obubekile ngizele wena ngixotshelwe wena ngizokudonsa ngoba kusiza lokuthi nguthisha mina ngiyiprofessional imoto yakhe ihamba ngote ufike egarage ume egarage ngicela ngithela u30 rand uyiprofessional athi mfana sorry material hey angithanga 3 ngithe 30 rand uyiprofessional angithi namhlanje upetrol yakhuphuka inhlupheko mangabe ungakayinqobi inhlupheko kugcwala amagarage abantu beyogcwalisa upetrol ungakanyuki ngoba kuthiwa uyakhuphuka nge30 cent manje masugcwalise namhlanje usoyoba khona inginaphakade na ngoba phela usazophela uphinde uthenge ngayo leyo mali sawungazi yohwayekelwa imoto yakho ungene kuma expense epanel beat up expensive kangaka net ngaba bathi uyakhuphuka namhlanje ntambama
ipoverty ithi no angiphuthume khona ngiphuthuma ngiyogcwalisa ngiphuthuma kodwa kushawule esihlanu usubuyele futhi uyothela wona lo ka 30 cent okade ubalekela kodwa ipoverty it's a system efuna ukurana our minds. Sean, what Lord? I want to overcome the fear of money. Funa imali ungayisabi. Yes, ungayisabi mali. Ungahamba ucela ama discount zonke indawo. Ayikho into okwazi ukuyithenga ngeprice yakho. Yonke indawo uyakhala. Baze bachaza ukuthi hayi mali seyehli nje wasenje seyehlisiwe. Kodwa ningeke nehla kancane ke mhlawumbe kunalokho nje. Ke nithi nje ukwehla kancane nje. Ucela i-discount mzukwana ungenako uyicele namzukwana usunako ngoba usuyijwayele lempilo yokuthi ufuna ukhalelwe wena. Angithi phela mina ngafela umyeni wami. Hawu. Manje kwenziwe njani? Ngono na wake waba naye khona bangakaze babe nabo. Ngono wakho kwaba khona wathi ukuphushisa wafa. Laba bakaze baqale babe naye. Lokubayimela bodwa kusukela namhlanje kuze kube phakade. Phela mina ngithi ngiyintandane. Ungcono wena basanda kushona bakabethu kade bahamba. Nakho simile siyaphila. Ipoverty kwenza udabukise. Dabukise. Abafundisi uwe bakhona la ukuthi abafundisi basuke bangazi makunemvuselelo. Yes. Lo safarisha inkosi. Kuthiwa le moto ivele enkosini njalo. Kodwa njengoba ifika nje umuntu oqala manje usafarisha inkosi lokuthiwa. Shuthi inkosi ilethe izinto la. Ithi suka futhi kube yiyona inkosi elimalayo ngezinto ekuthiwa ilethwe yini. Ake ngibuzeke ma njoba uthi uzothi ukuthi kancane ngenxa yale moto entsha i-medical aid awuyikhokhanga yini kule nyanga athi cha ngeke ngikwazi ungayikhokhi i-society yona umile yini kuyo cha ngeke ngikwazi ungayikhokhi wo ubona ukuthi awuyishaye zonke lezi zenyama uyekele ezomnikazi womsebenzi uyekele zalo okuvuse ekseni uyekele zalo okuvusile abanye bengavukanga awubheke ezakho uzikhavile ezomnikazi womsebenzi wangayikhavi. Yes, ibusiso. Thayi inkosi yami baba siyakha ekhaya. Sibona ukuthi asakhela uma sinobaba. Hawu myeni wami ungenze into emangalisayo. Siyakha ekhaya. Babecala iproject yokwakha abasakhipha kweshumi abasanikeni. Hawu ngamangali bangithi nje wasashila ukuthi siyakha ekhaya. Yes, le project esiyenzele uma isafarishisa uJehova. Bese uthi umfundisi mangimnikile mangamnikezanga ngimnikezanga. Le mali akuyona yakhe. Ngikhumbuze efemani masingakavali kusasa ngibafundela ivesi ukuthi okweshumi kuyakubani kuyisima kanjani okwani kwathini kwaya uyangibona nje wangimile nje nginje ngiyishumi ngidlo kweshumi njoba ngimile kanje ngisho ayikho iboard ekumele ihlala imeeting idecide ukuthi eyishumini nginikeza yipi ingxenye ngoba nginevesi elithi okweshumi kuyifa lami. Akekho umuntu efuna abale if uma ngabe ibandla lifuna ukwakha ibuilding alishaya imali yebuilding lingakuthinta okweshumi kwami ngoba okweshumi iqondene namaqondene nobakhe akho bantu efuna abamba imeeting ba decide ukuthi bayangikhuphulela bangenza njani ngoba kunevesi elinginikezwe ilungelo ukuthi okweshumi kuyifa lami futhi kunevesi elinginikeza ilungelo lokuthi okweshumi ngikudlele indaweni zonke ngingakudli ngedwa ngikudle nomndeni wami ngoba kuyinkokhelo yami yomsebenzi engiwenze ethendeni lokuhlangana. Imoto yami ibhadarwa okweshumi umuzi wami ubhadarwa okweshumi. Yes, ofuna ukubuza imibuzo ukuthi okweshumi kube imalini okweshumi kube imali yabanye ihlangene nale yena ayifakile. Ningizulu ukuthi ngithe kube imali lokweshumi kube imali yabanye ihlangene nale yena ayifakile ngoba akukho ilist efuna ikhishwe ukuthi ubani ngoba akekho umuntu ofuna abantu bazi ukuthi uhola malini ingakho kweshumi ufuna kungadlule ezandleni ezirong uqonde straight kulo ekuya kuye ngoba kunabantu abafuna ukuhlala emakomidini babambe okweshumi kwabanye abantu babale okweshumi kwabanye abantu okwabo kungekho ngoba okweshumi number 1 kuyinto engcwele engafuneka ngidlule noma ikuphi noma ikanjani
Kufuneka kube khona umuntu owaziyo ukuthi ngiye ngathi ukuwa, ngiye ngathi ukuba nescreens, ngiye ngathi ukuba njani. Ufuna kwazi umpriest. Manje labe ngizobakhulumela kabekho, labe ngizobazama. Labe ngizobazama. Sis naloko okuncane nokubonayo lokho kuthengwe imali yokweshumi. Ngisho nalo insinjana imali yokweshumi. Awukwazi ukuyiqhenya umzalwane, uyiqhenya ukuthi hawu thina uNkulunkulu wasenzela umusa. Omangalisayo. Umfundisi wethu uyasebenza. Hawu wasenzela umusa uNkulunkulu. Umfundisi wethu uthisha uyasebenza. Yes, umfundisi osebenzayo inhliziyo yakhe ebandleni ayifana nomfundisi ongasebenzi because ikhona i-element ukuthi ibandla kalincenga next. Wombheka unkosikazi womfundisi osebenzayo akancenga. Yes, akancenga because ayikho into ayibenefita kubazalwane. Mayibabuka nje wabuka nje abantu abahluphayo, abantu abagcwele ukuhlupha nje. Ngoba ayikho into ayibheke kubo. Yes, azasha athi nondla umyeni wami nondla ngiyasondla mina imoto eyami konke okwami. Bese ucabanga ukuthi wena isibusiso sizokwehla. Ngayenza lento engiyenzayo ngisebenza. Njengoba namhlanje ngila, kusasa ngibuyele ekhaya one day, ngolesihlanu ngikwanongoma entabeni, ngomgqibelo ngiseMaritzburg, ngesonto ngiseNewcastle, ngomsombuluko sengibuyele ekhaya. Ngayenza nini lento ngisebenza? Uyabuya lapha ama exercise nawo angaka, ama assignment nawo angaka. Ngapha ufuna ufunda amavesi, thatha iBhayibheli ufaka ama-crayon, ufaka ama-crayon, mawufika uvule nje la kunama-crayon khona ushumele khona. Uzake wenyuke emthini khona abangcwele, wenyuka ke nisho nithi wenyuka. Ufunda nje la kunama-crayon khona uyothandaza nini, uzile nini. Umsebenzi udimando kwawo. Lezizwayo umfundisi makuthiwa umuntu umfundisi ufuna umcabangela ubuye. Angikhulumele mina nje. Ubani odinga umthandazo kakhulu mina nonkosikazi wami? Is my wife. Ohlala the whole weekend enamiyeni. Kodwa amkhala myeni. Myeni uhlele enkalweni. Yes. Izingane zami zingigcinile. Singigcine ngiphumile. When are you coming back? I'm only going to be there on Thursday. Mangifika Thursday usuku lodwa ufuna ngenze ngidla nabi lunch. Ufuna ngenze ngispend isikhathi nonkosikazi. Ngolesihlanu ngiyaphuma futhi. Befundisa umsebenzi wabulula manje bakhuluma nje 1 hour bese abantu befuna engaka imali bekhuluma nje 1 hour. Do you understand the sacrifices we go through? Ulale hotel uzulinyanya ihotel ngoba isekho into emnandi. Yini into emnandi ngehotel ongena kulo uyohlala wethu buka ne TV kuze nshonda? Yini into emnandi? Batha kumnandi balale emahotela, bahlale emahotela, bayehla bayenyuka. Yini into emnandi? Yini into emnandi? Bayikho into emnandi. Kumnandi ukuhlala nomndeni wakho. Kumnandi ukubona izingane zakho ezikhula. Eminye imikhuba ingangena kubantwana bakho ungekho useyinkalweni. Wena ulala ugoniwe zonke izinsuku indoda yakhe lapho uphendukele endodeni. Unkosikazi wami kuzafike lobuthongo ulala ngesigubhu. Mayizolala ufuna aqala yomeduze kwegedlela afaka amanzi esigubhini ezofudumala. Mayisabathe uyangithinta ngaze ngamfundisa ukuthi ukuze ube right sis ubothatha amanaka ama-continental wabeka be-2 ubeke enye la ubeke enye la ukuze nase uzumekele nawuthi uzwe i-continental ingqondo yothi yimi. Mayethi continental athi ayi awuye kuyehla ubuthongo ukhumbule ekseni ukuthi hawu ngiqamele umsebenzele isikhathi esidekeleyo ngoba ngiye ngifundise omama abashoyo labayeni baba ukuthi umyena kuma isashona ngoba khona isizini lenzima le yokulala ngoba ingqondo ijwayele ukuthi kunomuntu la ngithi ubobeka ama-continental amabili sizokwehla ubuthongo ngamlala unyaka wonke ingqondo ikhohlwa because mawuzumekile awukho in your senses masithi isandla uzwe kuba ngathi kunomuntu yehla ubuthongo uyanqoba uyakhula phambili ahlazisa ifamily ngenxa yama-hour 5 obusuku 11 12 1 2 3 4 6 sohlazisa ifamily ngcono ubamba umqamelo nevangeli lafelwa uJesu. Sister, ngcono ukulala nesigubhu nokuhlazisa ivangeli.
Ngaphela ubusika ngithi nawo unyaka ozabuyo ufikile nangalowa nyaka awukho unyaka owafika ubusika bangafika. Thola isigubhu sifaka amanzi abilayo. Ulala. Isigubhu siyeshisa mase kushisa nje ukuthi uyaba uyothi sekuseni. Awunasifo, awuna stress, awunalutho. Awuphoxa ngavangeli. Amanzi awakho iketela yelakhe isigubhu yesakho. Eish. Khona umuntu engemlekeleli. Khona umuntu engemsize somewhere. uNkulunkulu wangibeka la ngingasayisabi khona imali. Nginamsebenzi nemali. NoMkulunkulu engathi ufuna malini kimi. Ifuna uNkulunkulu, have it God. Ngoba phela yonke into enginayo ivela kuwe. Makucela wena kimi, ucela umnikazi wayo. Khona wanginikeze yona namhlanje. Engisayoyifaka ebandleni, angakayifiki naye ebandleni. Eyango September. Nginikeze namhlanje ngilele. Ngavuka naye. Bathambo batshela ngoSeptember wonke umuntu ayihlele. Azonikela ngemali angakaza anikele ngayo. Ngoba uSeptember inyanga yesi9. Inyanga yokuzala. Ngoba ukuze kube khona into ezalayo khona amapain efuna udlule kuwo. Makhona izinto ezibambekayo efuna uyizala, ufuna udlule amapain nemali ezalwayo. Uzoqala mina kuqala. I've decided in my heart ukuthi how much I will give as a lump sum because ngaye nganikela ngezinye kodwa le angaze ngiyibeke phansi ihlangene. Ngesikhathi ngizwe ipain yayo iyendlini kaNkulunkulu khona into ezoqhuma zizakini. Ngoba khona izinto eziphathekayo ongeke uyizale ungakabeki izinto eziphathekayo. Ngoba into eziphathekayo zizalwa ezintwenini eziphathekayo. Khathi ngiyoyifundisa ebandleni. Kuthi nangaba ukwazi unikele nge-10 rand ngoSeptember, uzobanikeza i-date ngomhla ka-4. Khona pretender. Mangaba ukwazi unikele nge-100 rand, nikela ngo-100 rand. Mangaba ukwazi unikele ngo-1000, nikela ngo-1000. Mangaba ukwazi unikele ngo-5000, nikela ngo-5000. Mangaba ukwazi unikele ngo-10000, nikela ngo-10000. Mangaba ukwazi unikele ngo-20000, nikela ngo-20000. Omanyathi angazi ngobakhela abantu imizi ukuthi bona bonikela ngani. Wena ukwazi uthengele umuntu ngisho igrocery. Kodwa makhunywa ngomnotho kade sidliwa thina kade sidliwa wadliwa malini kunikeza. Soqhubeka sikhonza inkosi. Akuyimali nebakudla sekunikeza sokwazi ukukhonza inkosi. Ufuna ukukhonza inkosi. Mangabe ungakazi unikele ngo-100,000 unyaka ka-100,000. September ngomhla ka-4 sobe senza leyo nkonzo. uNkulunkulu utheke imkhona abantu efuna bastretcheke ukuze bazale. Ngoba ayikho into ozoyivaluisha ungazange uyizwe ipain yayo. Inkinga yabantu nje abakubheki mawuhlwanyela, bakubheka mawusuvuna. Bese bekhuluma ngesivuno sakho kanti abayazi imbewu yakho. Khumbula kahle ngicela ukunikela ngo-10,000 lalingathi liyazula ikhanda la. Angathi liyazula ikhanda lamuntu yini le ngiyenzile. Futhi kumnandi siyenze nenkosikazi sobabili sivumelene. Kodwa kwenzakalani? Emva kwalokho uNkulunkulu waqala ukungethemba ngo-10,000. Abakhona umuntu onginikeza okweshumi ngo-10,000. Omunye wanginikeza futhi okweshumi. One person afika nginikeza 10,000. Ngathi kanti kunje? Ngathi inkosi nginyukele ezingeni elilandelayo. Ngaqala i-system entsha manje yokusiza befundisa ukuthi bathole imoto. Ngene emabandleni ngifundisa athengele imoto, ngene ngifundisa athengele imoto. uNkulunkulu wangithemba. Sekungenzakayile kabili. Umzalwane oyi-1 anginikeze esandleni okweshumi ka-100,000. Okugcina unginikeze 114,000. So ke njengoba uNkulunkulu esengethemba ngo-100,000 mina ngoSeptember ngifuna ukunikela ngo-100,000. Ukuze uNkulunkulu ezongisusa ko-100,000 angilethele umuntu oyi-1 ozongibekela esandleni u1 million. Ngoba angikwazi ukuthandazela u1 million mina ngingakaze ngihlukane no100,000. And God will do it. God will do it. Watch the space. Mina linda ngizohamba ngemoto ngize ngihambe ngeBentley. Sizohamba ngemoto ngihambe ngeAston Martin. Ayikho into engiyifuna engeke ngibe nayo. Ngoba ngiyazazi izinto izalwapi. Ngiyakhuleka, babongcwele, babongcwele. Khona engakhulekelwa ezihlwanyelelwayo. Ngisentabeni, babongcwele. Khona engayidinga intaba eyidinga ukuthi unyuke ngomnikelo. Njengo-Abraham. Uthi omunye
But why abafundisi bakhuluma kakhulu ngomnikelo ngoba uJesu uzele ukuzosindisa? Cela ufunda iBhayibheli ungajahanga man. Uzofunda iBhayibheli ujahile. Lithi iBhayibheli uJesu mayefika esontweni la kube eqala ukufunda iBhayibheli. Wathi umoya kaNkulunkulu phezukwa. Ungigcobile ukuba ngishumayele izindaba ezinhle kwabampofu. Akathi kwaba nezono. Akathi kwizoni. Abantu bokuqala uJesu azoshumayela kubo abampofu. Ngoba enye into eyenza bagcine besezonweni yibo ubuphofu. Ngoba umuntu maye kupoverty ulala nemanager ukuze aqashwe. Ubuphofu bumenza enze izono. So uJesu abantu bokuqala engizoba address abampofu. Umuntu wokuqala wathola isibusiso esikhulu eBhayibhelini umfelokazi. Wanekela ngamafadinga amabili. Ithi phakathi kwathiwa lo unikele kakhulu ukudlula bonke. Athi hawu kanjani sifake kangakathiwa nanifake kweni nakho lo ufake kokugcina kwakhe. Noma ufuna uNkulunkulu athi you are the best giver ngoba usukunikele ngalokho okwethembayo. Khona izidefuna siyichithe. Ncane 3 days. Engizonifundisa into ezinkulu. Ungakwazi ukunikela uthi ngisabeka imali ngoba ngigade ukugula. Ingakho ukugula kungapheli kwakho. Ngoba ukugula kune budget. Kodwa uNkulunkulu akana budget. Makhishwa imvilophe emvuselelweni uthi no mina nginikela ngokwe budget uNkulunkulu uyazi. Angihambi ngithatha imvilophe noma ikuphi angihambe ngithatha nje. Kodwa ukugula ukubekela ibudget. Umntaka dadweni ongekho ku society maye ngafa uzomthengela ibhokisi. For into zakho you can go all out. Kodwa for into zikaNkulunkulu you cannot go all out. That is why uNkulunkulu unginikeze a new system yokunikeza ama pledges. Angisawabizi mina lama pledges la ukuthi ozani abafuna ukunikela ngama 1000 rand. Lutho. Basela lapho mina ngisukile lapho. Because ione into engiyifundile. Kunabantu abangeke basukuma kodwa banganikela. Because sometimes abanye abantu bama emalini ethize ngoba befuna ukubonwa ngabantu ngoba kungasuka enhlizweni. Uthe uNkulunkulu banikeze bonke bathi imvilo. Kube yilona lo yanikele ngokuthintwa inhliziyo yakhe. Sikubone emnambithi. Sanikeza abazane imvilo uNkulunkulu wakhuluma nezinhliziyo zabantu. Ngoba njengoba ngikhuluma nje khona umuntu oyibona into ezomkhipha. Njengoba ngikhuluma nje khona umuntu ozosizakala. Mangithi abantu bama 1000 abazomala khona umuntu ongeke amela ngoba kunomuntu amkweleta 200 rand. Ukuthi umuntu usezothi habe nanga umuntu eyoma ko 1000 u200 rand imihlolo kaJamesini. Bangaka abantu babuthwala namhlanje ebusuku ukhuluma nami ngiyakuzwa. Why? Manyathi ngakuthatha kwaba umthwalo wami ukuthi njalo mangifika endaweni ngikhulume ngalento ngoba ngiyabaza ubuhlungu bepoverty. Ngiyabaza ubuhlungu bepoverty. Ngiyabaza. Ngiyabaza ubuhlungu bepoverty. I know the pain. Uzungakayazi poverty mawungakathenga impahleni ezisebenzile. Uyiphakamise lapha lezi ethiwe ngegoli eyibuya phesheya amajazi fike ibekwe ume khona uyothenga emajazini ufika uphakamise uthi awunkosi sami lalisha ke leli hawu la usho into endawo hawu hey enebuka linegama hawu linegama amashayina lahlile le wena uyaphakamisa ngala uthi kusha ku awukakayazi poverty la ukuze wena ukwazi ukuya phambili ufuna ulinda abanye bayekele ukuze wena uthathe izothi lemvusela ingakavali yashintsha indaba yakho. Now uyongena estory yothenga into oyithandayo. Now uyongena estory yogqoka ngendlela othanda ukugqoka ngayo. Now uyongena estory yodla ngendlela ofuna ukudla ngayo. Awukakayazi poverty. Uma usangena eShoprite uphethe calculator. Ungakayiboni poverty. Ngene eShoprite uzogrossa uphethe calculator uholile yi15. Yonke into uyibhale ephepheni uphethe calculator kwezisikhathi awunayo ubhale efonini. Uma usuya ngasekugcineni impela sewufaka ama items amathathu okugcina icishe ifone ingena icall ufuna uqale phansi uyigipe zonke uyibeke eceleni awukakayazi poverty ukuthi ufike negrocer emshinini katsheni ume kanje emshinini seyithini sisi sekumalini uthi awuyizame nale mayithe uthi hayi ibeke ngono sizamele kuze kunyanya usisi okushayelayo awuzenzi ubanjwe ipoverty akukho nokodwa okushiyayo ngoba ungakudingi uyakudinga kodwa amandla awavumi ukuthi kuye ekhaya hlungu ipoverty bazalwane bambezela ulayini emshinini uthi hayi sisibiza supervisor ikhiphe athi sisi mama akuthi ayikho into engizoyenza mntana ikhiphe
ngcono sifake lokho ayisali mayonnaise singaphila ngaphandle kwayo kodwa impuphu ayikwazi ukusala asifake impuphu ayikho into ebhlungu nje ukuthi intuthu uyidinga zonke fanele ukhethe ukuthi kuhamba yipi esalayo ngeke ngaba lapho ngiyayazi into engikhuluma ngayo ingane mayibuye esikoleni iphethe iphepha nje ushukela same time bathini manje sekwenze njani hayi mama bathi siyaswenka ngolesihlanu funeka ama-5 rand bayayifuna imali labantu labantu abadeli last week bekungama-10 rand kule fika ama-5 awubheka indlela osujuluke ngayo ujulukiswe u-5 rand ipoverty kwenza yonke into uyibone ngathi ifuna ukuthatha kuwe asimeni ngeenyawo ka 15 minutes. How many minutes? Gentlemen, 15 minutes. Ngicela nizobamba isitsha somnikelo. Before we come to give our free offering, ngicela uze makhaya. Before we come to give our free offering, ngifisa ukunikeza wonke umuntu ola ithuba lokuthatha isibusiso sakhe. Makukhona indawo ekufuna wenze sure ukuthi awuphuthu ukunikela kuyo ila kuwinwa khona imphefumulo. Khona indawo ngathi hayi ngizobuye ngibone kodwa once waba la kuwinwa khona imphefumulo you must plant a seed. Kwalithi iBhayibheli ohlanganyela nomprofeti lithi uzuza umvuzo womprofeti. There's a grace to take you out of where you are. As I'm speaking, omunye umuntu ubona ngathi ngichitha isikhathi kodwa khona umuntu othe lo baba wayikhulu ngoba uyathunukala makukhuluma izinto ovalelwe kuzo. And isolution yokuphuma kwakho ukuthi kube khona okususa kuwe. Baba uNkosi angikhohlwa bayazi ofe ngawe kade ngixoka le ndaba emnambithi. Ipoverty ibhlungu bazalwane. Baba usithole wafika kithi ngetende 2006 ayikudala manyathi. Kwangena umpendulo nkambulu umbishop waseSwazini kwangena wafundisa ngomnikelo walahla phansi ama-100 rand awu7 banikela abantu kwabayisimanga nase sesisodwa sesingabafundisi wathi umfundisi hayi lento eyenzeke lapha ethendeni ngiyitholanga sithina ini wathi le ndoda le yalahla ama-100 rand angaka ebusuku ube wathatha apha ama-100 rand angaka ebusuku shuthi sithola umnikile la ngapha uyayizwa ipoverty ngoba yena engenawo ucabanga ukuthi wonke umuntu uyamuzwa ukuthi ebusuku kushuthi into engenzeke emini le akusiyona ipoverty yenza usole yonke into ungaliboni nethuba lokubusiseka kwakho. Ngicela uthathe le envelope uhambe nayo ekhaya uyothandaza mama. Angifuni ukuthatha le envelope uyofaka u1000 rand cha ngifuna uyokhuleka uthi uNkulunkulu Nkosi sengaye ngakulinga ngezinto eziningi kodwa this time around ngifuna ukukunikeza imbewu yakho. Ngifuna unikele imbewu ongakazoyinikela. Give your best. Ubone ukuthi uNkulunkulu ngeke akwenzele. Inamba yami ngizoninikeza kusasa. Mina abazali bami angisi chemical. Anginamutha anginanyoka ngioriginal. La ngilethe uNkulunkulu awunikeli kuthwala unikela kulomsebenzi. Ubone ukuthi uNkulunkulu ngeke ahlangabezana nesidingo sakho na. Khona izinto engakuthandazela zona kodwa for your breakthrough on your finances I cannot pray for you ngaphandle ukuthi udedele imbewu yakho. Ufuna kube khona okuphuma kuwe ukuze uNkulunkulu alethe okuvela kuye. It's a principle of the Bible. Cela abantu abathi ngicela envelope nihlukaniselane nje quickly bangesinala ngaphambili ningene nje ehlalweni nibanikeze ngoba ngesingami wonke umuntu la endlini ufuna benayo le envelope. Angicabanga ukuthi khona umuntu ongenamnyanga afisa ukuthi inkosi imvulele wona. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ngani ngijime nje open ngijime open. Le envelope zenu ngibona ngathi izoshoda. Cela senze masinyane bathandekayo.
imali lesikhuluma ngayo umuntu uma ukhuluma ngemali ufuna usheshise engakashintshi khona uthi awumbheke sikhonza naye uthatha envelope kodwa esontweni akayithi kahle ngokujaja abantu yima kuyakhawunta ukuthi uzweni ngokukhona isikhathi la ungeke wanikela khona ngoba kukho into ongakayizwa mase khona into oyizwile ngidedele ngithatha isibusiso sami Glory to his name. Ithi umakhelwane wajula kangaka ucabangani makhe Wow. Nibanikeze masinyane ngijaha ukushumayela intshumayelo yami ka 15 minutes. Tshela makhani khona ibhomu elizoqhuma lapho. Cela uyiphakamisele phezulu envelope yakho. Phakamisele phezulu. Ungajwayeli ukubuka umsebenzi kaNkulunkulu, ungajwayeli. Ungajwayeli ukubuka umsebenzi kaNkulunkulu ngoba umoya nawo loyo. Namhlanje sikhulekela inhliziyo ezithintekayo ungajwayeli hawo. Bafika nobani vele isitayela sabafundisi lesi siyasazi. Baba wethu onamandla onke isenkosi yethu Jesu nabantwana bakho baphethe ezandleni zabo ama envelopes asibamisanga Nkosi la ukuthi bazothembisa ukuze sazi ukuthi silindeleni kodwa wena uNkulunkulu othinta inhliziyo uNkulunkulu owazi amandla omuntu uNkulunkulu owazi umuntu angakwenza and Father I pray that you touch them I pray that you open doors for them. I pray that you give them the ability to give willingly. Ngiyakubonga ngo 10,000 abazonikelwa kule ndawo. Ngiyakubonga ngo 5,000 abazonikelwa kule ndawo. Ngiyakubonga ngo 2,000 abazonikelwa kule ndawo. Vusa ama couples anenhliziyo yokunikela. Vusa amadoda anenhliziyo yokunikela. Vusa amakhosikazi anenhliziyo yokunikela. Vusa omama abanenhliziyo yokunikela. Vusa insizwa ezinenhliziyo yokunikela. Vusa osisi abanenhliziyo yokunikela vusa abadala abanenhliziyo yokunikela I pray that may you touch hearts khona abanye inkosi bathathe le envelope abanayo imali bayithathe ngoba bengafuni ukubhekelela ngoba beqonda ukuthi ukuphuma kwabo la bevayelwe khona kusembewini yabo ngiyabacelela ngegama lika Jesu beka imbewu esandleni sabo ngoba uthe wena unikeza imbewu ohlwanyelayo ekunikeza udumo nezibongo ngoba usukwenzile Jesu Kristu inkosi yethu amen and amen ngiyacela ke bazani bami ukuthi senze nje lama envelopes sizowabuyisa kusasa siwabuyisa nini bathandekayo kusasa ngenzele kanje there's no need for you to go to your bank to withdraw money and bring it here kanti nathi sisazoyibuyisela ebank there's an account on this envelope if you want to do a transfer you can just simply do a transfer and put your deposit slip and come whether that confirmation or what imali izofika ukwenzela indlela elula because sesibone imanga sigijinyiswa ngabantu abantu becanga ukuthi iningi imali esiqoqayo nesinikelayo that is why last hlushwa distance ngiyangithanda ukuthi makunikelwa abantu bayibona imali enikelwayo because abantu bacanga ukuthi ngoba kunikelwe ejeni bathi hayishuthela hayi kunikela imali enzima izolo lapha kunikelwe 2,348 that's the money we gave yesterday so mawunikele basket ingqondo yayikutshela ukuthi hey imali enikelwe lapha na impela ubovu lo baba kanti imali enikelwe lapha yile nikelwe uwe nenikelwe ngabani total yakho so if you can make a transfer if you can make it after this service simply do that put your cell phone number as the reference ukuze sikwazi ukuthi sikubhayele umlayezo sibonga ningizwila ngithi bazalwane and tomorrow we are bringing back these envelopes I'm gonna lay hands on each and every one of you who's bringing back your envelope egameni lenkosi kuyezwakala bazalwane tshela umakane Magza lo mnikela kusiwe webudget owe sacrifice do your best yes uNkulunkulu angakwenzela into enkulu uthi hayi nje mangifaka u200 nje uzobe ngimenze yini uNkulunkulu ungashiya imali enkulu ufaka u200 ngoba ufuna ukuthusa uNkulunkulu thana inkosi I wanna move you
And this is nice. uNkulunkulu uyayazi inhliziyo yakho, uyawazi amandla akho. Nikela ngokwamandla akunikeze wona. Khona umfana engake ngambiza ebandleni, ngimazi usebenzaphi, ngimbone eThayita 1.5, ngambiza mina ngiyabizana, but ndodana why uThayita vele uhola le mali? Wathi no baba ngiholi yona, ngifuna ukuhola yona. Manje sengibona ukuthi ngcono ngivele ngiqale ngithayite yona le ngifuna ukuyihola. Ngifuna uNkulunkulu abone ukuthi sengifuna ukuyapi. Khona abantu abanefaith emnyango. Lezo sikhathi wena usalwa nale oyitholile, khona umuntu onikela imali angayitholanga. Asizeni sizonikela. Come. God bless you. Make your way, make your way, make your way. Come quickly. Ngifuna ukunikeza izwi lika 15 minutes. Come, let's give. Uzumakhelwane.